Ukuthi iNkatha is portray as a regional party, iparty nje yale eNorthern Zululand kuphela, not even all over KZN, because of leadership ekhona. Hlabisa must be accountable. Hlabisa, you must be accountable. Ufunani kwaZulu olokuphikisana noZakwelo lomncwango lapha lo lofana nebatha wale wade ku DA oseyolapha ku kwabalile lento leqembu elisha lomsangano lo lokuthiwa lokunjalo Africa SA, lezo zinto lezo yonke leyo nto leyo. Uma uthi uyayihlanganisa, uyakubona ukuthi you are busy debating issues with the people that you are not even supposed to negotiate with. You are busy boasting about KwaZulu Natal. Where on earth the president of the party, Hlabisa, boasting about sizosibuyisa isifundazwe saKwaZulu Natal? Umsebenzi kaNkulunkulu loyo yenze chairperson. Kodwa you are busy boasting about that. You are busy boasting about that because you are an uncredible leader. Kusho mina, I'm the president of the Big Nation. If you don't want us to have an opinion, don't ask our vote. Angitshele mina kazi inkabi lezi ezingifuna egcwele emostela la ezizongibulala. Asingibulale phela. Awushembe, mina into engathi yafa le. Mina I'm living in bonanza because of enemies and the truth that I portray to the public and the being a leader of the society that I will die for. I'm living in bonanza. I've died a long time ago. I'll never be intimidated and I'll never allow anyone to intimidate me. Either ANC, EFF, IP, Fusak. Izinja. Uma ningenzi kahle, manenza kahle namakhosi. Uma ungakwazi ukuhlonipha abantu abadala, noma ngabe uthi uhlakaniphe kangakanani, you are good for nothing. So akekho ezingeni lakho ngokucabanga njengoba usho, ngisho kungathiwa naye platform. Angithi ngiqonda ukuthini? Uma umlalela uNgizwe njengoba ukumlalele, inhlamba ayisebenzisayo, akekho ezingeni lami. Angikwazi ukusebenzisa inhlamba mina, angikwazi ukuthuka umuntu omdala kunami, ngakho asikho ezingeni elifanayo. Ne-engagement, uma isekulesi simo sokuthuka nombani, izobe i-engagement engezokuba fruitful ngoba akekho ezingeni lami. Mina nga-engage umuntu esizokhuluma naye ngokuhloniphana, hlonipha umuntu omdala kunathi, sihloniphe futhi nomuntu omncane kunathi. Isimo ke akuso senza ingabikho isidingo ne-venue ne-avenue yokuba si-engageane ngoba kuzoba paraffin namanzi. Hayi, nona sengiphendulekile because bese ngizo-offerisha i-platform yokuthi nobabili ni-engageane, kumane kube ukuthi he states izinto ekubheke ngamehlo, nawe futhi umphendule. So Manje uma esekwazi ukuhlonipha omunye umuntu, engasebenzisi inhlamba ehlasimlisayo, Then ngingalivuma ungathatha ithuba ithuba lokukhuluma, kodwa engakashintshi kulokho, I cannot do that. Vele Nkosi Nhlabisa, president we-IFP, siyabonga kakhulu ukuthi bekanye nathi ngotshe kwiGagasi. Ngithokoze kakhulu, Mthiyane, nethuba nabalaleli. I wish it could have been a longer time ngoba ziningi izinto esifuna ukuyikhuluma nabantu. Angiphethe ngelokuthi.